Salama sonke. Salama sonke. Salama sonke. Ngiyabona isizwe esihle. Salama sonke. Ngiyabona isizwe esihle. Salama sonke. Ayibo. Salama sonke. Unokholo luhle, salama. Eyobisho kanjena madoda, uJehova simnike kusasa lokho kusayo. Kusasa lokho kusayo. Laphana madoda ke eGugu Dlamini Park. EGugu Dlamini Park izobe ididiyelwe laphana madoda, siwelcome insizwa ke, iqhawe likaMaskandi, uMthandeni umfo kaManxele. Nakanjani uMthandeni umfo kaManxele eke uyabuya phesheya kwelwandle, uselendile impela eNingizimu Afrika. Kwangokhu usekhona la eNingizimu Afrika impela, usefikile ke, uzojabulisa ke abantu ke bakwethu. Simbongele ke ngobuqhawe bakhe nangomlando omuhle kangaka ukuthi ahamba ephesheya kwezilwandle ayomela uMaskandi, abe yivula ndlela lokuthi cha, akungaweli yena yedwa, gcine sekuwela nabanye nabanye nabanye, okuyinto ethe kakhulu ke leyo. Kubalulekile ke ukuthi ngempela eke ube yivula ndlela uma ufika endaweni, uphike uphendle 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 uphendle, nabanye bakwazi ukuthola ithuba. Eke njengoba simzule nje, bakhonzela ngisho ephesheya kwezilwandle, ngoba kubalulekile. Thina sasijabulela ukukhonzela eredweni kangakanani, kukhonjelwe eredweni yaphesheya, into enkulu kabi leyo nto leyo. Nanokuthi bakuthi umuntu uma enze kahle kuleli zwe likaMthaniya, kuleli laseNingizimu Afrika, la emhlabeni amabhinca bakwethu, uyabongela. Bese phesheya kwey'lwandle, e-United Kingdom, ko-Scotland, eke hambe kanye nongqongqoshe ka-Arts and Culture kuzwelonke, ubaba-ke uNathi Mthethwa, eke bebendawonye-ke bonke laphana-ke ngempela-ke begila izimanga, omaqhinga umfo kaHadebe, uqadasi, bebekhona bendawonye laphana, okube yinto enhle kakhulu. Akekho kongazi-ke ukuthi ukuya phesheya uma umculi kaMaskandi kufana nokuba umdlalo international, into enkulu kabi leyo nto leyo. Ngakho-ke ngithi asiphelele sonke kusasa eGugu Dlamini Park, senze isiqiniseko sokuthi siyakwazi ukuthi siwubusise umcimbi wokumukela kweqhawe eke lapha likaMaskandi. Masiqeda lapho eke sohamba siyoba ne-after party lapha eMzo Lifestyle kwaDr Khehlelezi. Sobe sigcwele phakathi impela, wonke amabhinca azobe gcwele phakathi lapha ke eMzo Lifestyle eVerelem, endaweni yasemahlabathini, amahlabathini aseVerelem, hayo le amahlabathi omdebhoshe, cha lutho, hayi lawo, la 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 eVerelem sobe sikhona kusasa lokusayo ngo-9 ekuseni. Umcimbi uyaqala ngo-9 ekuseni, uphinde uphele ntambama. Ngiyaqinisekisa amabhinca onke ukuthi nakanjani ngizobe ngikhona. Mangisuka nje la esikhawini la ngikhona njengamanje la eMadlankala eke emagrawundini, nakanjani ngiphakathi eThekwini, siyakhala.